Phambili ngathola umuntu ofana nami obheka ikhaya. Yebo, ngiyavuma, umshado angeke wakhe ngamanga nakho mnikazi. Ngizamile phambili ngathola umuntu ofana nami obheka ikhaya. Izinto zanamhlanje yize seyivusa imizoba, angeke uyekise umuntu umsebenzi ahlale yini, ungeke umondle ubaba wakhe. Izinto zanamhlanje yize seyivusa imizoba, angeke uyekise umuntu umsebenzi ahlale yini, ungeke umondle ubaba wakhe. Ngithi ngome wasiwomile, ngithi ngome into waziwambamo. Ube nami uyenzela ngenzobona usuku nosuku.